Drive yase-Escorts e-KZN. Nginenkinga lana bhuti, shuthi nje ngathi sengino-6 years kanje. So nginomntwana oyedwa. Nginenkinga nje la ngathi ngathola umeqo cause lento yangena ngomlenze. Inkinga ngiyazi ukuthi iyisilwane sini, iy'nunu yini, koda nje yangena ngomlenze iyangihamba ngaphakathi esiswini, iyabhonga nje lento, uyizwa ukuthi engathi iyafutheka isisu sibuye sikhukhumale. Kwesinye isikhathi angilali ebusuku, igijima ngisho eqolo kube ngathi iyangidla. Okuwesi-ke manje ngopha nje into engaphili. Gijima emlenzeni yonke, igijima ey'ngalweni, iqhumisa amathambo yabo nje mayangimila amathambo omzimba seyaqhuma. Angilali ngithi ngce esifubeni lento, kuvuvukala imithambo yey'nyawo. So nje sengibahambile abantu, ngaya koMpumalanga koBhidali ngihambile, KZN ngihambile kakhulu. Kuwukuthi ngoba-ke noma ngingasho ukuthi ngizothi sengihambe ngaze ngafika kuphi ngesimo semali, kodwa nje angiyazi lento ukuthi yini, iyisilwane sini because kwesinye isikhathi ngeke ngithi ngithule ngizwe emlonyeni ngathi la ey'ndebeni zomlomo khona into ehambayo, ngithi uma ngiyikhotha kuthule. So angiyazi ukuthi yini, ihambe emphinjeni. Uma isemphinjeni ngikuthinta umphimbo wami ngaze ngaya esibhedlela kwathiwa usutshekile. Kushuthi ngesizathu sokuthi ngiyawuthinta wagcina usujwayele ukuthi ngiyawunyakazisa uma ngithinta lento le. So angiyazi ukuthi ngizothi yini, angiyazi ngempela, kodwa nje okunye okwenzakalayo angilasti kubantu besilisa. Inhlanhla ngiyabona ukuthi nginawo but angilasti, kuvele nje kuphele singabanganga lutho. So ngiyabona ukuthi isicazi ngikhipha amasheshaza nje ebusweni ayilonda, ahlula ngisho ukugquma, ahlula iy'nto zokugcoba. Ngingagcoba nje manje kuphele, emva kwalokho aphume futhi athi fuwa abe yilonda. So nje ngaphansi esithweni sami sangasese ngiyalunywa. Kwesinye isikhathi ngiphuma amanzi nje bengathi impela nje ngabe ayashisa, ngiyalunywa. Kwesinye isikhathi kube ngathi kunesigaxa nje esiqanda esifuna ukuphuma kodwa singaphumi. Emva kwalokho kube ngathi siyaphela nje. Angi-enjoyi nenkonzo yasekamereni, angi-enjoyi nje. Uma kuthiwa nje nginomuntu wami kufana nokuthi ngijabulisa yena, mina angijabuli. So yilokho nje bhuti, bengisacela nje usizo uma ngakhona umuntu ongangisiza kule nto. Angazi Nkosi yami, ngiyacela, kodwa nje esimeni semali anginayo. Kodwa-ke sengazama lokho engikuzamayo-ke, kodwa nje uma kungasizakala ngilapheke ngiphile ngoba angilali. Sengize ngicabange nokuthi hayi Nkosi yami, nakhu ngizoshiya abantu abami. Angisazi ngoba umuntu engicabanga ukuthi wayenza lento, ngiyacabanga ngiyamphupha nokumphupha, ithunga engathi uthunga iphenti lami, engitshela ukuthi ngiyamphupha umuntu so akulula ukuthi ngimconfront-e cause into engiyibonisa ephusheni. But nje inkinga enginayo leyo lento, angazi uma ngizothi iyangidla yini esiswini. Kwesinye isikhathi kube ngathi ngiyavuvukala lapho ey'ngalweni, kube ngazathi ngumuntu onesihlungu. So angazi, ngiyacela nje, ngicela ningilekelele kuleyo nto leyo, ngithole umuntu ongangisiza bakithi, ngiyacela. Wengane zawethu, ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami nguMsizi aka Inkosi yo-admin. Nisizwele isitori sadadewethu njengoba-ke esikhalela ethi ucela usizo. So if unolwazi lokuthi ikuphi la angakwazi ukuthi asizakale khona, ungakwazi ukuthi ungithinte lapha enambeni yami ka-WhatsApp othi 079 655 9670 079 655 9670. Nganzawethu sisi udadewethu ucela usizo kulesi simo abhekane naso. Angilandela phenko lezokuxhumana kwe-page Msizi SA, uzokwazi ukuthi ungithole. Uma ukuthi unestori na ufisa ukuthi usishare ne-TV ne-channel yethu, wangithinta futhi kuleyo namba sikwazi ukuthi sikupostele isitori sakho bekwazi ukuthi bekusiza abantu.